Nginibingelele nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Kunabantu abaningi kakhulu kuyababuzile lapha kuma comment bethi ke ngabe ukuphupha iphupho elithize kuchaza ukuthini. Lokho ngithatha nga1 nje kuma comment ngithatha ngenza ivideo ngifake ku YouTube channel yethu ithi nje sichaza amaphupho. Nawe ke makuthi ubuzile kuma comment ku-TikTok ungaphuthuma nje ku-YouTube uzofica nje impendulo yakho esikulendile maningi amaphupho amavideo esengwenzile ayadlula ngisho ku100. Khona ke obhalile kodwa bengicela ushaye subscribe ngaphambi kokuqhubeka ulalele video la ku-YouTube wethu. Uma uyibona ku-TikTok ku-YouTube sichaza amaphupho igama le channel subscribe nakhona. Khona buzile lapha kuma comment wathi kusho ukuthini ke ukuphupha umuntu wakini osewashona kodwa umphuphe eshonile futhi. Engabe ke lelo phupho libika ukuthini? Ake ngihlale nje phe kodaba lelo phupho libika ukuthi lo muntu kahle kahle ubengakashoni. Kungenzeka ukuthi ke bebemthwebulile ubengakaphumuli kahle kahle. Njengamanje nje obusa umphupha eseshonile bekuyima ekuthola ukuphumula. Kahle kahle umphefumulo wakhe khona la obusaphethizela khona. Mlaleli ngiyacabanga ukuthi impendulo izwe kahle uphendulekile. Kanti ke nawe uma unombuzo bengicela ubuze la kuma comment ukuthi ngabe lelo phupho libika ukuthini. Zobe ke sengikwenzela ivideo ngekuphendule. Ungakhohlwa ukushaya subscribe ukuze ungaphuthelwa ke njalo mangifaka ivideo la engichaza iphupho. Buza ke umbuzo kwi comment section nisale